Ngoba sasishilo nakuqala ukuthi June 16 uzobe ukhona la Spa sobe sine-talent show. Sacela ukuthi iy'ngane ey'ncane zibe khona zizobona zizoyiveza amathalente abo bezoyijabulisa khona la. Nakho njengamanje sekuyenzeka wanibona nje siqalile kuyaphithizela kwenza kanjalo. Mphathi omkhulu sila ekhaya lakho baba uzizwa kanjani? Bhuti hhayi akubi kakhulu. Umuntu uzizwa kanconywana. Yes, wena baby. That's it. That's it. Yeah. You know the thing was when the thing is. Our wonderful times. DJ angazi Sengibabizile ke lapho ke abantu babahlanu sekuzoba kanjalo ke sizoqala ke manje ke ijikelane so lo engiqale ngambiza uzosondela lapha yana Tingle, and today I would like to deliver a speech titled Pangola, the town with the big hat. And This just in. Big started playing. Time for a pussy. Got another chick. Stop suing me. about everything. We were taught from a young age just winning medals. First place, highest master trophy.